kwaqhamuka leyo ndoda athi ukhona oyedwa kodwa noma ekhona inkinga yakhona unyonga makabonga uNkulunkulu noma ekhona kodwa uyini unyonga. Amen. Uthi kusiba lo muntu uleke loDibari. IloDibari indawo okwakuhlala abantu vele abaxhwalile. Uthi akusekhona yedwa njengamenzela umusa endlini kaSawuli. Amen. Abaningi babengabheka ukuthi lo nyongo okhulunywa ngayo luzokwenzani. Sizwe ukuthi unyongo maselifikile lwafika lwaguqa phansi kuDavida lathi bengiyini mina. Jesus, hallelujah. Bengithi luka ewa etafeni lenako bengiyini mina. Amen. Kuna insuku namhlanje sifuna abazalwana abanjalo abathi ngunyonga kodwa Davida noma ungibiza ngibe ngiyini uzungibiza nje ngoba ngidla uyivuthuluka ewa etafeni la. Jesus. Siyadinga kuba high kodwa asidingi ukuthi sizenze sibe high. Yeah. Amen. Siyadinga ukuphakama kodwa asidingi ukuthi siphakamise thina. Njengoba mina angicelelanga ukuthi baba ngubani ngicela ukuzoshumayela. Hallelujah. Angisiphakamisanga ngenxa yokuzehlisa ngilanga baba ngubani. So siyadinga ungabi nayo impakama masikholwa masingabazana sidinga uzehlisa njalo. Hallelujah. Bengiyini mina. Noma ngabe ngiyazazi ngiphumelele empilweni kodwa anginaso isidingo sokusiphakamisa. Kukhona unyonga seloDibari malifika nalo ukuthi bengiyini mina. Amen. Ngoba uDavida wayefuna ukubuyisa uxolo wayengezwani nobani uSawula. Yes. Lithi iBhayibheli babeqhubeka kuya bagcina uSawuli noDavida bathi babethatha isinqumo basondela nje iBhayibheli basondelana. Yes Lord. Makabonga uNkulunkulu kwadinga ukuthi balimazane enyaweni ukuze igazi labo lichaphazelane enyaweni. Yes Lord. Makabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngoba bethatha isinqumo bakha uxolo. Oh Jesus. Ayikho ke into edlula ini uxolo. Hallelujah. Ayikho futhi into edlula ukuzehlisa. Amen. Masingaba ibandla elingazehlisa singawubona umusa kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Amen. Siphume kuleya nkolo leya ukuthi uJesu uze emalungeni. Asingamuze emalungeni akadume inhliziyo. Yes. Oh hallelujah. Masingamuze emalungeni impama ngayishisa ngoba amalunga amuthi bazofela. Focus. Okay. Amen. Lord Jesus muzwe la inhlizweni. Hallelujah. Akekho noyedwa. Ongabukela le nkonzo ukusithoba. Yazi ayikho into ebaluleke njengokusithoba. Noma usukhuluma kangakanani ngelimi kodwa ukuzithobe. Yes. Ngoba umuntu ongenakho ukuyithoba uyabona abantu abanye ngathi abakholwa. Okholwayo uye kuphela. Nokhuluma izwi uye kuphela. Abanye abantu abanalo izwi uye kuphela ngoba ukholiwe kakhulu. Kodwa basingazehlisa. Amen. Asivula amaBhayibheli ethu. Second Samuel chapter 20. Besingazi ukuthi wena ukhona.
2 Samuel chapter 12. Isihloko sithi ukuzisola nokuzijezisa kukaDavide. Ukuzisola nokuJeziswa kukaDavide. Yes. Ukuzisola nokujeziswa kukaDavide. Verse 1. uJehova wayesethuma uNathani kuDavide. Wafika kuye wathi kuye, kwakukhona amadoda amabili emzini munye, enye icebile, enye impofu. Verse 2. Ecebileyo yayinezimvu nezinkomo eziningi kakhulu, kepha empofu yayingenalutho, inenxukazana lilinye elincane nje kuphela, eyayilithengile yalondla, lakhulela kuyo nakubantwana kubayo, ladla ucezu lwayo, laphuza esitsheni sayo, lalala esifubeni sayo, lalinjengendodakazi kuyo. Amen. Lalinjengendodakazi. Baba wathi umuhle izibakho ngamandla, izibakho kuyaphila, izibakho ngamadoda siqondisa endleleni. Baba, ngakhuluma indaba zami kodwa ngikhuluma izibakho egameni leNkosi namanje naphakade. Amen. Leli thole ukuthi lalifana nendodakazi kuye. Yonke into ayidlayo wayenza sure ukuthi nalo liyadla. Enalo lodwa likhumphalisa. Ngithande kakhulu isihloko ke lapha. Ingakho ngizwa ngenana kule ndaba selodibhala. Ngithande isihloko ukuthi ukuzisola nokujeziswa kukaDavide. Ukuzisola nokujeziswa kukaDavide. At the same time uDavide uyayisola, at the same time uyajeziswa. Amen. Masingaba bazalwana bonokuzisola. Iningi labazalwa namhlanje bonakala ngasiba abantu abathanda ukuyisola. Abazalwa namhlanje abantu abazomtshela ngomngwane. Angithi naye umuntu. Kodwa lithi iBhayibheli inkosi uDavida yathi beyakwenzile yazisola. Uthi noma uNkulunkulu eyijezise kodwa namhlanje uma ngubani amathi Jeffrey ngifuna into enje, Jeffrey yokwata 2 weeks yonke. Nkosi. Chico angifuna into enje yokwata the whole month. Khuluma ngenkonzo yokusola le iBhayibheli uDavida wayeyinkosi. Uzethu uNathani mayifika kuye ukuthi Davida uJehova wakupho Israyeli wonke wathi ubusi wazokwenza ngoba inkosi. Amen. Kodwa kwenzeke kanjani namhlanje? Nkosi. Manje into engithandayo la Davida ukuyisola. Lithi iBhayibheli uDavida wathi mayisola wayenza dabule ishingubo zakaqoka amasaka. Ukuze phansi enhlabathini. Hayi ukuthi babengekho abantu ababesho bathi wayeyinkosi bathenza kanje, wayeyinkosi wayengaphumi enkosini. Babekhona abantu ababesho njalo. Namhlanje basekhona abantu abathi uZulu beleni phambili. Ube unamba bani engashumayeli. Thina besifuna abantu abangashumayeli. Hey Nkosi yami. Amen. Ngoba kukhona abantu abanomoya. Abantu baba bazi ukuthi ngifuna amakushumayeli, ngithanda amakushumayeli bani. Yeah. Nimbekele abantu noma kunemvuselo ukuthi ukhona umoya. Yeah. Kunabantu othi angizi Monday, angizi Tuesday ngoba Wednesday wakushumayela ubani. Amen. Kanti akunamuntu uNkulunkulu angammisela ngaphambili ayikhulumela indaba zakhe. Kuba lize lithi iBhayibheli kubaFarisi uthi uJesu uthi uNkulunkulu kubaFarisi uthi
nibamamela abaFarisi noma bangakhuluma yonke into kodwa kukhona kodwa okumele nicoshe kubo. Manje ubungcwele ngcwele bethu ngelinye ilanga buzosilahlekisa noma buzosihlukanisa noNkulunkulu ukuthi kunabantu okungamela ukuthi mina lo ngeke ngumamele. uDavide ngomthanda la ekusithobeni kwakhe nasekusoleni kwakhe. Ziningi izinto ezazenziwa uDavide kodwa inkonzo uNkulunkulu bemthandelayo nokuzisola. Jesus. Amen. Hallelujah. Masingeke sibambelele enkonzweni yokuzisola. Sithi noma sithole iJesu kodwa sibe sizisola. Ngelinye ilanga singabambana noNkulunkulu njengojambo ke baba. Lithi iBhayibheli uthi Jakobe wabamba noNkulunkulu waze wathi angeke kuyiyekele ungangosisa namhlanje. Yes. Amen. Ingqikithi yenkolo yomuntu ukuzisola umuntu. uDavide bezenza izinto kodwa besiyazisola. Ngoba ngenkathi uyisola uNkulunkulu ubhekile Zulu. Kodwa ngenkathi uthi mina awushiyo njalo kumina. Yeah. Amen. Kodwa uNkulunkulu uyambheka uDavide. Wonile nokho. Kodwa uthanda ukuyisola kwakhe. Azadala izindlo zakhe. Asizazi sayibiza kangakanani. Kodwa wayeyidabu aqoka amasaka. Bese siquza phansi emhlabathini. Baba bangayiquza namhlanje. Ngoba abantu baphakeme. Abantu bakholwa kakhulu. Jesus. Ubani osubekile ukuthi bamahluleki. Ngoba asafika isikhathi uNkulunkulu akhuluma ngaso ngoba liyoba khona usuku lwe-judgment. Amen. Ngoba ususijahe nje lesikhathi sokuxaka ngoba awukaphelelisi kaNkulunkulu. Mina ngiyimi nje angayenzi intando kaNkulunkulu kuphela angayishaya isuka ngithi cha hayi ngabona impela hayi ngiyenza intando kaNkulunkulu angayenzi intando kaNkulunkulu kodwa ngisafuna intando kaNkulunkulu. Okubalulekile kimi manginyathela omunye umuntu kumele ngizisole phephisa. Hayi ukuthi manginyathela noma nginyathela kanti wena ungaboni athi uyabona ngiyafuna. Ufuna mangizodabula phala ngadabula phala noma kanjani bakuzosebenza ngithanda. Mabethi bakhuluma bathi hayi angithi ngiyabona ngiyadlula hayi ngiyabuyela eceleni. Hey? Anginayo inkonzo yokusithoba. Amen. Ufuna wena onyathelwayo kube uwoqala qala isisolo. Ukuthi uzobona amandla kaNkulunkulu ukuthi asebenza kanjani. uNkulunkulu uyasebenza ngabantu abasithobayo. uNkulunkulu uyasebenza ngabantu abamamelayo. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abahlale bazi sonke isikhathi bayazi. Ubona nje abantu abaningi akuphumeleleki ngenxa bayazi. Ayikho into umuntu ongamtshela yona uyazi kakhulu. Hlonipho uyohlala nyawo kuzinsuku zakho. Zulu.
Amen. Amen. Ngeke kube nombuzo empilweni yami alokho ngikhula. Bese abantu abathanda ukudlala sakhe imoto zocingo. Uthwakhe imoto yocingo. Aqhamuka umama athi, "Hey, angiyifuni lento la egcekeni." Boss. Abantu lahle. Sihamba solahle. Siyeke imoto zocingo. Sakhe inqola lezi besibiza ukuthi ingidla. Zakhe inqola. Sithi segibela, angiyifuni lento izondabulela amabhlukhu. Hey, Nkosi yami. Jesus. Ayisishiye. Sizama ibhola simope amaplastic kanti sabe sodlala ibhola. Athi nibuya phi? Hey, Kunene boss. phambili. Jesus. Ayifuni ibhola. Ngoba ikinto engizoyazi lokulibele ibhola. Uzibuza ukuthi kanti umama yini ayifunayo? Hey, Nkosi yami. Sengibathe ngidlala lokho. Phela mhlawumbe bekufanele ngijabulele mangikhanda imoto abantu yabona le ngane le mhlawumbe izoba makini. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Mangidlala ibhola athi hayi mhlawumbe kuzoba ujongo la. Hayi vele ichitha yonke ngithi angifuni ukuthi. Kanti manje senzeni? Siyeke thatha amasondo. Kwakhona amabhakede amadala ayebanasondo la phansi. Sithathela amasondo ibhakede masibukile. Thatha ucingo lenzele kahle uqhube. Manje ngithi mesitola ngigijima ngihamba ngalelo sondo. Kodwa ngiyathi shiya phansi leyo nto lezokulibazisa. Hey, Nkosi yami. Amen. Bese ngibuza kanti umama unjani? Kodwa ngangilalela yonke leyo nto leyo ngempela manje angeke ngangiyeka. Woza abantwana bethu phela namhlanje. Hey. Ah, Jesus. Mawuthi ungaphuza amanzi umile ngathi ngoba yini? Mina ngibona iproblem lapho uphuza amanzi umile angithi mayehla vele i-circulation yakhona iyenzeka ngene continue yenza. Jesus. Hey, Nkosi yami. Amen. Hey. Khuluma ngabantwana bethu. Kakhulu le ncwadi bazalana ngithande nje isihloko ngikho ngafuna ukungena kakhulu ukuthi kwenzekani kuDavide kwenzekani kuDavide ngithande nje isihloko ukuthi uDavide waba noyisola waqede lapho wajeziswa kodwa ejeziseni kwakhe asibone etoyizela uNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Amen. Asimbone uDavide etoyizela uNkulunkulu. Amen. Hello. Uma nje lapha phezulu bakufana veki mayingathi hayi babuzulu noma ithulele nje anganginiki ipulpit anganginiki ichance uzombona babuzulu awufuna ukubona babuzulu yenze njalo uzombona shintsha phelela kuphume noNkulunkulu aphume Jesus. ngokuthi akasanikwa ngepulpit yonke into nesikhathi sayo bazalwa. Yes. Yes. Akumelanga sidimande izinto. Manje ngiyabuka nje. Njengokujefu. Mamba. Ushayele izandla. Mamba. Ushayele izandla. Ba, ushayele. Mina ngibuye kusabeke lokho ngoba ungcono yena ngoba unisho lonke ngendlela engibona. Mina ngiyakusaba ngoba ngizothi ngiyasho bese kuba khona engibashiyayo. Nkosi yami. And lo ngomshiya uzophatha abathi mina uJeffrey kangisho. Ngoba masingabazalwane siyathanda ukusifaka ekopheni kafishi encane engaka. Ungene ekophini uphelele. Amen. Ngoba singabazalwane siyathanda ukuba nenkolo enjani inkolo ebhayisikili othi malimisa njalo kumele ulimise ngoyiphi. Hey, Nkosi yami. Inkolo ebhayisikili
abazalwane abangathintwa nakancane ngoba ibhayisikili limisiwe lencikile alikwazi ukuyimela lona kuphela. Jesus. Sikhuluma ngenkonzo yokuthobeka abazalwane. Noma ngabe impela siyamuzwa kodwa asithobeke. uNkulunkulu akakwenzanga ngokulima ukuthi abeke ukuthi kuzoba khona umfundisi, kuzoba khona amadikoni, kuzoba khona ubani. Akakwenzanga ngokubhubha uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Akakwenzanga ngokuwula. Kukhona into ayibonayo ukuthi abantu bayadinga ukuba nomholi. Futhi ubuholi bakhona akubhekwa amaklasi. uNkulunkulu mase emgcobile umuntu akabheki iklasi. Phuma ushonele uzobona kubheka amaklasi ngapha. Uma umfundisi ube ngaphambili njengoba ufana nami uma ungakhuluma ngesilungu, hayi usumfundisi awugcotshwanga kulona ucobo. Thina sikhule abefundisi begcotshwa uNkulunkulu ngomoya ongcwele, engafundile, engakaza sibone isikole, engakaza ngisho kwa first year, kodwa ethatha iBhayibheli afunde. Thina sikhule ngabafundisi abesha. Ongakaza ukubhada esikoleni kodwa athatha iBhayibheli afunde ngenxa kamoya ongcwele. Imuphi ke uNkulunkulu ufuna amaklasi? Kumele ube umfundisi, kumele ube no-matric, uhambe e-Bible school. Bakhona abangaqhamuka ukuthi njengoba ngishumayela bangamamela intshumayelo bathi ngishumayela udaka. Khona uNkulunkulu ubhekile sesifuna. Kunabantu abangasizakala ngale ntshumayelo engikhuluma. Jesus. Yes, Lord. Amen. Okufanele abafundisi abekhulu lapho engikhuluma ngabo, kufanele babonakele ngesikhathi secorona, abazange babonakala. Sonke sibe sesiyafana nje kwalingwa. Nobani wakhala ngecorona, nobani wagcolisa isanitizer. Amen. Jesus. Khuluma ngenkonzo yokuthobeka. Lithi iBhayibheli bantwana lalelana abazali benu. Amen. Amen. Inkonzo yokuphumelela icashe kuphi? Ekusithobeni. Ulingisi wesifazane wathola umendo uhlale wrong njalo. Owesifazane uhlakaniphile oganile uhlale wrong njalo. Noma ngabe uyabona indodeni ukuthi akuyibiyo kodwa yena uyavuma athi wrong man. Kodwa uvuka sikhulume. Uvuka sikhulume. Uvuka babulele kanjani futhi sikhulume. Ulala kanjani singakhulumanga. Hey. Wahlupheka siphamandla. Jesus. Akos. Vuka qithi. Nasithethe ngoku. Ulala wena kumnandi. Wahlupheka siphamandla. Sikhuluma ngomama. Ongathi bathina sazi ukuthi ubaba mayelele. Noma ntombazana okhalelwa ingane kusuka ukwazi ukuvusa uphamandla ukuthi awuvuke nawe uyithulise. Ulinkonzo kusithoba. Usiphamandla kufanele kusuke kuye. Eish, yakhala ingane umama. Avuka athi awukulale mama ngikuphumuze. Hathi vuka na umthulisi. Hawu uthule nje ingane kunini ka. Vuka na umthulisi. Amen. Thina simazi amadoda abaleka isikhathi abhekela isikhathi. Hayi. Mama nje ushayisa isikhathi emsebenzini.
Akwashayisa ibanga ngesikhathi. Athi ujwayele ifema lesikhathi. Asiwazi amadoda abuzwa. Kufanele owesifazane abe nokusithoba. Abe nenkonzo yokuzisola. Noma kwenzekile waphunyuka wayikhuluma leyo nto kodwa abe nenkonzo yokuzisola. Hallelujah. Asekho into oyedwa nje lodibhale bakwethu. Athi khona yena. Kodwa noma ekhona Nkosi yami uwunyonga. Basho njalo babona ukuthi akanamsebenzi walutho ukhona yena kodwa akanamsebenzi. uNkulunkulu bengakuvusa namhlanje. Uthi unyonga kodwa ungene ezintweni baqhamuka koDavide befike bathi sifuna ongamsiza. Jesus. Haleluya. Ziyangishisa izinto ezinazo ngifuna ukuphila lo muntu. Ngifuna ubusiseke. Yebo. Haleluya. uNkulunkulu akakhathali ukuthi unyonga kangakanani. Amen. Kodwa uzoqhamuka uDavide eyinkosi. Athi akasekho noyedwa na. Akasekho noyedwa emzini kwaZulu engambusisa na. Amen. Abashiye bonke emzini kwaZulu ayogcina umlo wathi hayi ukhona okuncane okusakhulayo koMlungu. Ngokuthi uJehova akabheke ebusweni bomuntu kodwa ubheke ejuleni kwenhliziyo yomuntu. Ulungile wena noma ungangibheka fashiyana. Wathi khona uJehova obheke ejuleni kwenhliziyo yomuntu. Makabonga uNkulunkulu. Sikhuluma ngokuyithoba kwabazalwane. Abazalwane baphakeme kakhulu. Amen. Khumbula kunenkonzo bengikhonza kuye emakhaya. Angigcina ngasakhonzi. Ngokuthi ngaphoxeka. Ngithi mangisemakhaya ngangiya khona ngakhonza khona. Kanti ngingene endaweni yabantu abaphakeme abakholwa kakhulu. Ngiyazi akufihliwe nginomama bethu. Amen. Akufihlanga. Bangibandlulula. Amen. Umama lo semakhaya bekhonza khona. Elandela ngoba ebona ngikhonza khona. Walandela nawo wakhonza khona. Angashadile ngabazela. Kodwa ngisho xa ngishadile nje ngisafuna umuntu afune umuntu nami omunye khona emakhaya. Siyapho. One day ngizobe ngitshela ngithi ngiyanimema emshadweni ngoshada umfazi wami wokuqala. Ngiyanimema emshadweni ngoshada umfazi wami wesibili seqedile. Unyaka uzama ungapheli ngenzekanga leyo nto. Njengoba ngiyiphosanga le mali engayiphosa lapha ngalela la ngithi khona engicelayo. Ngathi khona engicelayo. Jesus. Ngathi Jehova sesifikile isikhathi sengifuna ukushada labafazi. Hey, Nkosi yami. Amen. Ngikhuluma indaba njalo abazalwane abaphakeme. Lo mama maye lapha uyambiza umfundisikazi. Futhi nishadane ingathi nobabuso. Kwazi umfazi oba yini ngathi. Uthi ngoba kumele nenze iplan. Asifuni nje ukuqhonza lefebe. Amen.
Uyayizwa indaba? Hey, alimala inhliziyo yami. Kodwa lokho akaze ngenze ukuthi uye kuNkulunkulu. Ngoba abanye abantu mabelimala kanjalo uqoka ukuthi hayi mina ngihlale phansi. Angaze ngiyeke namanje ngisambambile uNkulunkulu. Noma abantu bethini lokho ngisabambile lesimabalo. Ngokuthi mina akekho umuntu ongibamba ngengalo wathi asambe siyokhona. Lento yavuka kimi ngaphakathi kukhonzwa. Amen. Kodwa ngokusithoba namanje ukumbamba. Ngoba masingaya ngabantu bazalana ngeke simbone uNkulunkulu. Bakhona ukuthi uma uphuma la uthi uyakhuluma bathi awuzukuye esontweni kodwa usukhuluma kanje. Wow. Ubani ubeke ukuthi lo judgment. Umuntu right mayibona ukuthi wenza kabi uzokubiza uma ngubantu oza. Athi ngana manje ithandanga lento. Akhulunywa nje uma umzalwane. Khuluma ngabantu aba right. Jesus. Bona uNkulunkulu bazalana usesizweni. Usibhekile ukuthi sikhala ngani sifunani. Uyayazi inhliziyo yami ifunani. Ukholo lwami lwaziwa nguye. Awungazi ukuthi ukholo lwami. Jesus. Futhi ngeke kumangaze nangelina uma ngibona phambi sisandla ngisukuma la ebandla lithi ngiyayikhetha inkosi uma kumangaze lo. Hallelujah. Amen. Ngoba wena wazi ukuthi wena. Ngilila ngaphambi sisandla ngona ngithi mathoba labakhetha inkosi ubona ngamisi. Bamanga abantu bakuzukwenza nje. Ngoba sikhona emabandleni siyabona kodwa. Amen. Usadinga sibuyisane noNkulunkulu. Uzothi ngeke ngisuke ngithi nabona lo akafanele bengakhona. Bepretenda. Konke bekwenza la bepretenda athi namhlanje kuba ngikhetha inkosi. Amen. Sifuna inkonzo lesithombe. Lithi iBhayibheli incwadi yamayiqhubela kuDavide lapha. Lithi uNathani wafika kuDavide ethunywe uNkulunkulu. Lithi wayethunywe uNkulunkulu. Wena lokho hamba ukukhuluma nje ukhuluma ngabantu usuke uthunywe ubani? Hayibo, lithi iBhayibheli uNathani wayethunywe uNkulunkulu kuDavide yomtshela. Wena zonke izinto ezikhulumayo usuke uthunywe ubani? Hey. Yeah. Bawusuku nje usuku uthunywe ubani? Hallelujah. Lithi iBhayibheli uNathani wayethunywe uNkulunkulu kuDavide. Kuthi hamba uyotshela uDavide ukuthi le nto ayenzile. Hayi, ngosiyami. Ngizokwenza ukuthi zonke izinto zakhe manje singahambi. Nale ngane ayikhulelisa umfazi kaOriya ngizokwenza ifake isifo ifule. Ngithanda iBhayibheli lize lithi uyifunde kahle ungacabanga ukuthi mhlawumbe ngisupport isithembu sami enginaso ngisupport isithembu sami kodwa ngifunde iBhayibheli. Lithi Davide uma ukube kunganelisekile ubungecele kimi nangu wenezelele. Angisupport into engiyiyo. Kodwa kusho iBhayibheli Davide ubona ukuthi awenelisekile ungayicela na kimi Jehova ngikwenezelele ngento oyifunayo. Amen.
ukuthi kwakukhona indoda xoxela isitori kwakukhona indoda kwakunamadoda amabili enye ayiphuwa enye ayirich lena inenkomo eningi nezinto eziningi lena yayineyodwa kodwa eyithanda ithatha njengokuthi kwangathi ngazi yayo yonke into eyidla yayikwazi ukuyinika ikhuluphalisa yakhuluphala iyodwa uthi-ke ukuthi uNathani kwase kufika isivakashi kule ndoda ecebile nakho konke nenkomo eziningi nezinto eziningi le ndoda ecebile yenzani kunokuthi ihlabe kwezayo ihlabele isivakashi yathatha yona leyodwa yahlabela isivakashi uDavide uthi kuphila kaJehova leyo muntu kwakufanele afe nokuphula uthi kuNathani uwe lowo Nkosi uDavide awutshele umuntu kaNkulunkulu usukhulume kangaka ngoba uZulu kodwa uNkulunkulu agcina athi uwe loyo siyami bangaka abantu okhulume ngabo ukubi ngabo bangaki noDavide uyitholile impendulo bamkhombe at the same time athi uwe lowo ngenkosi wena namanje abayithola impendulo ukuthi uwe lowo ngoba kuyithola leyo mpendulo uzokholisa usithole usisole wamukela isigwebo sakho kudlule kodwa ngenxa yempakamo namanje Nkosi. lokhu ngidagide endaweni eyodwa awunayo inkonzo yokusithola alesibe ngabazalwane abasithobayo Jesus. bamele uNkulunkulu uthi singahambi simamela bonke abantu nikhoza kanjani nje lapha ngoba lo mama ngalunganga mina ngafakwa lapha emsebenzini njengoba ngisebenza njengoba ngithi ngiyaretire manje ngisiye ngafakwa umunye umfo lapha emsebenzini hayi ukuthi asiphambane siyaphambana siphambana impela kube kubi kodwa iyodwa into engihlale ngiyibambile ngithi angifuni ukuphambana naye kuze kube ngunaphakade ngiphambana naye ngibuye ngithi kodwa lo mfolo wangifaka emsebenzini namhlanje ngireach 55 ngithi ngiyaphuma ngoyihlalela emakhaya kungenxa kabani ngiyalokwa lokho angifaka emsebenzini la ngisebenza khona angaregister lo mfo wangithatha ngifaka emsebenzini ngafika ngaregister noma singaphambana kangakanani kodwa ngena ukuthi lo mfolo wangifaka emsebenzini noma ngakhuluma ngaye amanye amagama amabi kodwa ngibuye ngithi kodwa yazi lo mfo wangifaka emsebenzini ngoba kunohlobo lwabantu ukuthi bawufake emsebenzini kube usuyithela umshonhle behlweni Nkosi yami. kusasa uzobe ekhuluma ngawathi nguwe futhi umxoshile emsebenzini ungafika ufake umuntu emsebenzini uphinde futhi wena umxoshise futhi ikhona ikhono lapho yingakho abantu abaningi namhlanje bafunga bagoba bathi angifake umuntu emsebenzini ngoba sometimes mawufaka umuntu emsebenzini efakela inkinga ngikhuluma ngezinto ezingenzeki inkinga njalo kwake kwenzeka yena lo mfo ngambona engicukuluze ngabona athi sekuyomoya ashona phansi ayithoba ngakunqanda ukuxabana ngoba ngabona sekufike lo moya sekufanele manje ngithi ya usho kwenza ngoba wangifaka emsebenzini sifuna
uxoshisa manje hey kwanzima abazalwane kodwa ngazama ngathi sekufikela umoya ngawubona kuqala ngathi nawo lo moya sefane umbheke umuntu omubi. Amen. Jesus. Inkonzo kusithoba abazalwane. Inkonzo mamela. Ngahlala ekhulile yodwa njalo umoya. Lulu. Amen. Kancane Lulu. Izitsha uyazi lena ngezi izitsha umsebenzi wakhe. Umama kasuka ngoba ethanda ukuthi asuka ngezi izitsha olethanda. Amen. Inkonzo kusithoba. Bantwana lalelana abazali benu. Umzali angeke akutshele into akudukise. Into akutshela yona uyazi ukuthi ngidlulile la. Kodwa ngeke sekunoyedwa ongangimamela namhlanje. Athi ngunyonga. Azothatha ibusiso kuDavide. Yazi kubuhlungu ukuthi noma nihlaliswa ngamaklasi ngoba bahleli nje lodibhali bahlaliswa ngokuthi vele abantu abahleli lapha lodibhali bakhubazekile bonke. Hallelujah. Kufana noma ngiya lapha eklinikhi manje ngiyojova ngilanda amaphilisi. Kubuhlungu ukuthi abantu bayashukela ngabuyela. Ungangibaluli. Yazi kubuhlungu leyo nto bazalwane. Balulo. Wonke umuntu ke manje sekubona bese ushukela. Amen. Yonke into asiyenze ngeso kaNkulunkulu. Ungenzi into ongeke uyithande yenze ngokuwa. Makwenzekile ngephutha wayenza. Polisi. Yazi ayikho into edlula ukuthi uma ngithintele nomfowethu ngize ukuthi mfowethu hayi sithintele ngithe sengisendlini yazi ngayicabanga lento ukuthi ngendlela engikhulume ngayo angikhulumanga kahle mfowethu ngicela ungixolele. Amen. Mfowethu hayi bakuthi ngiyakutholela nami ngizwe ukuthi ngendlela osikhuluma ngawe nawe yabo ngiyakutholela mfowethu kudla. Khona abantu abangayazi inkonzo yokuxolisa. Kufanele wena uncenge bona. Amen. Ela ngiphathi abantu mawusungumzalwane usuke high level ngokaNkulunkulu. Hayi ukuthi uyiphakamisana ngokaNkulunkulu we high level lezi izinto uyazibona. Ela mawumzalwane uyasaba nje lokuyocela kwamakhelwane. Uyakusabisa lokho. Bazokupha kodwa manje wena unalento ukuthi eyibayithi. Mhlambe siyahlupha nje. That's why sikhuthaza manje ngabazalwane bonelana nodwa. Ngoba omunye umuntu mhlawumbe ungakhona. Uzobe sebe nalamazwi ukuthi kanti uNkulunkulu wakho uyabalambisa futhi. Amen. Ayikho into bazalwane emnandi nje ukuzibona. Ukuzihlisa, mawonile, uxolise. Udlule uqhubeke nempilo izinto zakho nawe ziqhubeke. Umusolwa futhi ukubona ukusolwa kwakho noma ngabe phela wena uyazibona awukho wrong kodwa awukuzenzise ngokukholwa. Athi uNkulunkulu thina hlale sonile nje. Ayikhathi zonke nje masikhule kaNkulunkulu. Kunezinto ekuthola sizenza manje siyona uNkulunkulu kodwa singaboni. Yingakho njalo kufanele uNkulunkulu hlale sicela uxolo. Amen.
Jesus.